Sanibonani khala maphupho makuthi umusha like habe sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Ubhalile uthi mina nginokuphupha inyama yangaphakathi noma ke mhlambe usu ngabe lokho kusho ukuthini. Omumusha ngicela usubscribe ku YouTube usilandele ku YouTube kumnandi ngoba ufica ama video amaningi achazwe ngokupheleleyo. Uma ke kuthi uphupha inyama ngaphakathi usu lokho kusebika isifo. Lenza kube khona isifo esivelayo emndenini okanye kumuntu osondelene kakhulu nawe. Usungabuza ku comment umbuzo ke nawo ukuze sokwenzele yakhe video ngokusheshsha. Ucela inamba WhatsApp ku inbox